Wow. Kabukeka ngazuthi ukhathele mamela. Abanophawu kuphela abangena baphume kanganamyuku. Oh. Ngicabanga ukuthi sisabheke ethempelini. Ngicabanga ukuthi uhora movie elingana budget. According to the map, ibhaqe lapha emva kwalomthangalo. Ngale kunedamu. Amadlozi ayibiza inqaba yezimpilo. Ihlathi lezimpilo. Sunday. Hayi yaze yayinto indlela. Ekumanzi lapha. Wow. Wow. Kabukeka ngazuthi ukhathele mamela. Abanophawu kuphela abangena baphume kanganamyuku. Hawu. Khethi unalo. Khethi unalo. Get blessings from our elders. Asihloniphe namasiko, asikhumbuleni lapho sivela khona. Mina ngingumSwati, lona ngumZulu, lona ngumXhosa, lona ngumTsonga, but with nation we are one.
say charity begins at home. Uyabona la siyakhona sesizofika ngale ikhona khona la kunale sakhiwo esidingayo. Isiko lakho landela isiko lakho, isiko lakho indlela yakho, isiko lakho landela isiko lakho, isiko lakho indlela yakho, isiko lakho landela isiko lakho, isiko lakho indlela yakho. Uyabona John? Benga. Naya le ndlu sidinga. Naya. Uyabona le vela lapha. Aphosi kweyihlahla nje. Ha, aveli yona. Bengazi. Sesik episode yak Netflix. Unombhalo la. Sondelana isibuko. Oh, uyena. Uyena ngempela. Khethiwe. Leli dlozi lakho ngane. Umgcini womphefumulo wokuqala. Wow. Konke lokhu. Nabantu bakhombisa ukulwa bayala. Ngenzeka kanjani? Ingoba isifiso somgcini womphefumulo wokuqala asiphumelelanga. Uyakhumbula Khethiwe ngokuchazisela ngokuthi spirit and soul are not the same. Ngathi kuwe ispirit umoya uyazungeza kodwa umphefumulo the soul uyakhumbula. Yasonke lesi sikhathi bengisola ngizizwa ngathi ngihlekile phakathi ngathi khona okushodayo la kimi. Cha ngami awudidekanga awulahlekanga uyazifihla ufihla iqiniso leli liphakathi kwakho. Uyakhumbula sikhuluma ngokuthi wonke umuntu uNkulunkulu ngaphakathi kwakhe. uNkulunkulu ongaphakathi kwakho ulindile, akalindanga ngaphandle, akalindanga eceleni, akalindanga phezulu, ulindela phakathi. Hawu, olunye uphawu. Ukubala cala lapho umgcini athethelela. Hawu, uchaza ukuthini lokho? Kutheselelwa bani? Hayibo. Lowo ophethe amandla kumele afunde ukuthi umusa uyabiza. Ubani lona? Ubuyaphi? Bekile.
Uthamngengako. Isiko lakho, landela isiko lakho, isiko lakho, indlela yakho, isiko lakho, landela isiko lakho, Andela lapha. isiko lakho, Kulesi sibuko uzobona leli hlangothi lakho olubalekelayo noma oluphikayo Khethiwe. Ngicela ungixolele. Kulokhu bengiyikho ngaphambilini. Uma ushiya ikhaya lapho wenza into, imimoya iyangena kulezo yikhaya ebese iyakusebenzisa wena. Khethiwe, cina, yenza iy'ncumo. Noma kunzima kangakanani, ungashiyi ikhaya uzobe ususetshenziswa. Lapho wenza isinqumo, yima naso Khethiwe, noma kumnyama noma kubomvu. Hey. Phela sabona inyoka la. Manje ngiyasaba nje. Yeni! Umfoli yakhumbula. Kanathi futhi siyakhumbula. Samuel futhi. Hayi. Umngcele uya ngokuncipha ngokuncipha. Khetha indlela yakho Khethiwe. Ukukhanya noma ubumnyama. Yabona Khethiwe, lo mama ovela ukubona ngathi uzakho akuyena nje ugcina ukupheka kodwa umama wami Khethiwe ngisho ugogo wami. Hawu mama, uchaza ukuthini? Ingakho phela wasaba bathuthi ngoba awangithathelanga ugogo wakho Khethiwe, kodwa wazinikezeleka ukuze afikele phakathi. Uqonde ungitshela ukuthi sonke lesi sikhathi ubulokhu uthulile. Uzama ukungivikela. Khethiwe, kujabule. Kumele nakanjani sizame ukuyilungisa. Sizoyithola indlela yokulungisa. Awukwazi ukulungisa usukuvikela ezinye. Perfect. Sesibhalisele senye. Lesi sikhathi sesivele sisebenzisa.